Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV, ngiphinde nginamukele kuhlelo esibiza ngokuthi izigameko zempilo. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu, umngwenya wenkomo Msofokazi Mvuleni, intokazi yazalwa Mamkhize. Namhlanje ngivakashela ubhuti wami uzongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani nanokuthi usahila yini. Asike simuze ukuthi ingabe usiphatheleni. Sawubona. Kunjani sisi? Ngempela kunjani? Hey, ukhala kusisi. Ngicela igama nesibongo. Igama lami nguSimphiwe ngowaGumede Isibongo. Ngiduma kakhulu ngamaPiwe, ekhaya kula eMthwalume eNyangweni. Ukhulela khona? Ya, ngikhulele khona, so ukuvakasha ke lento okuthanda uhamba untanta uma wengane uhamba uvakasha, but isikhathi esiningi nje ngikhulele khona. Namanje usahlala khona? Hawu, ngihlala khona, ngiyoze ngifele khona futhi. All right, benjani impilo ekukhuleni kwakho? No, bengumuntu othanda abantu, umuntu othanda ama-jokes, yabo, like hlaya namagenge kubemnandi kuyixoxelwe. Yabo nje like nje, ngumuntu othanda ukubona omunye umuntu ehleka kuxoxa jokes, into ezinjalo. So kube kona ukuthi phela umuntu onenhliziyo enhle vele, umuntu osheshayo ukucasuka, but ngumuntu othanda ama-jokes. Yeah. Ngiyabasaba abantu abanenhliziyo ezinhle mase bacasukile, ngasha ngishindle. Cabanga ke mina ukuthi njoba nebala lami likanjena nje cabanga mase ngicasukile ukuthi ngibanjani. Kuvele kubhubu nje. Ngicela ngitshela ukuthi bagila ngani. Yeah, indaba ingempela nyanga. Akuyimpela nyanga. Inyanga iphelile umhla ka25 imali ithi tata iqhuma wallet. Okay. Yabo? So njengenjwayelo ke nakwezinye indawo siyazi ukuthi kunendawo zobumnandi yabo kanjalo kujatshula khish stress yabo nasemthwalume ke kunjalo ke kunale ndawo kuthiwa isogabazini bese kuba nale ndawo kuthiwa isetsa eKhawashi izakhelene kanjena nje yabo zihlukanisa umgaqo. Okay. So iphelile inyanga sirasi ngahlangana namajida. Hayi no yazi mfethu, hayi no sibe right namhlanje sibe respect grand sijabule nje mfethu yabo iphela inyanga bento ezinjalo. Hayi no sivumelana ngalokho. Sithatha amagadlela sibeke lapha eKhawashi eTsaba washa abafana sebe grand sikolele phesheya uGabazi. La izikhala khona Zawa. Khala khona ngempela. Okay. So sifike lapha na sibe grand sihlanganisa imali no there and there sibe mnandi phuma imali yenyama phuma imali yotshwala sibe grand sithenge deke itafula zikale sibe mnandi sijabulele nje. Kube nalama girls awu2 avela nje wasuka aqonda ngqo etafuleni lethu. Okay. Kulo mzuzu itafula linyakanyaka Lingcolile itafula. Ngcolile yezwa sifike lapha sibe mnandi ka grand girls ngani aqhamuke lama girls sanibonani guys Akushuka apha ama girls. babila ama girls mfethu Okay. benye ukababona mfethu benye mfethu no kusho ukuthi lama girls mfethu asibe create ixoxele nje kube mnandi yabo. Hayi futhi lama girls la bese abeka izinto zawo lana yabo 6 pack anyana yabona into ezinjalo kube mnandi sivele sibondeni. Oh wafika nento zabo. Bona into zabo yabo Okay. babona ukuthi I know nali itafula singalijoyini. No sibe grand singanaki nathi I know hayi ngoba vele sisonke singanaki ayihlali kube mnandi kushibize grand. Izikhale. Ufika isikhathi la manje isikhathi esihambile yabo soko 1 anyanyana ebusuku yabo. Lokho ngiyabona njalo mangilonke ithi ngiyavusa mfethu. Uloke nje ngithi inhlanga ehle yabo. Ugelo yedwa. Ukelo yedwa Okay. mfethu. Uthe qinje mfethu kancane yabo. Mfethu. No namfethu ayibona ukuthi ano yazi hayi mfethu ngeke nomuntu mfethu une crush anyana mfethu yabo. Hayi no sibe grand. Abase siblosisa hayi no yazi mfethu. Ngicela ukuthi ungigade mase ngiphuzile yabo. Ungigade ngoba uyabona nawe kuyaphithizela lana ukugcwela abantu yabo. Ngicela ungigade yabo ukuze ngingabi nayo ngibe safe ngingabi nayo inkinga. Asihlale kube mnandi kuphuze kushibize kube mnandi grand shaya isikhathi. Abasethi ugela no ngicela ukuyolala mina sengikhathele manje. Kanti igeli wafuna ukuyolala kumina manje kanti wena indlela yakhe ithini wena uhambe kani wena nomuntu wakho umngani wakho nihambe nihlele kanjani bese niyolala benizobe nihamba niyolala kanjani. Hayi no bhuti wami phela manje sibonana kumele ngigade phela manje yabona mase ngidake wara yabo. Bese ngithi no yazini hayi no asifine. Sihambe nogeli shone egurumbeni lami fike grand ngoba ngiyabona useshayile yabo. Imbeka nje kahle lapha yana singene embedeni yabona sibe right simbathi yabona sixoxeke kube mnandi ngenye embedeni kuyazi nawo. Okay, umuntu oqala umbona. Ngiyaqala ukumbona mfethu. Ucomfortable kuba naye nje. Hayibo. Mfethu. Yabona embedeni mangibuka mfethu ngathi ibhathana mfethu. Ethu. Hayi no kube grand ke. Sihlaleke la. Okay. No, iqaleke indaba wena mfethu uyazi nawe besempedeni phela mfethu fanele nidlalisane there and there yabona ngathintana kube mnandi yabo nje kube empedeni. Yabo. No, kube grand ke kufika isikhathi la siyancokola ke phela nogeli. Nami phela ngihambisa izandla phela yabona nje ngithinta kube mnandi. Iqala indaba la mfethu.
bese ngithi ngisizandla lapha phakathi kwamathanga kuyena yabo hawu hayi nginganaki nje roughly ngithi za mangithi ngesandla mfethu lo bhopopo lona mfethu lana Bhopopo. ngithi ngibambe impela ngithi ngifuna ukutaphuna ngizwe Uyamfamuza-ke manje. lethuluzi lifana nelami nje mfethu lethuluzi imina nalento nje mfethu ugele nje manje lona mfethu ngithi manje hayibo kunesikhwanyana kusho ukuthi uphelele nje uphelele mfethu Hayibo. no ngivele ngivusa umhlwenga mfethu yabo mama indaba sithini manje kwenzakalani manje lana yabo phela mina ngazi ukuthi wena umuntu wesifazane manje sithini kwenzakalani lana mfethu wanento efana neyami manje yabo avana bhilidi ugele yazi athi wena shuthi bungangibona nje wena isimo sami ukuthi sikanjani yabo avela bhilidi ngithi mina mfethu awukahle mina mfethu ngibona umuntu wesifazane Hayibo. cabanga umuntu wesifazane uphelele ngempethu manje mase ngithi ngiyakubamba manje ngithola ukuthi lana kuneshizolo lana mfethu kunesikhwama kuphelele kanti zishaphe mfethu yabo hayi siqabaneke mfethu endaphe la sengithi hayi no yazini vele uvayo mfethu Wadamuka utshwala. wathi qwebo kancane kodwa manje izinto ngiyazibona kodwa ngeze ngisaplangile kona kodwa sengithe udabuka kancane Labo muhle uyababa. mfethu phovuni mfethu phovuni sipawupete mfethu yenza mfethu Bathana. pawupete bese ngithi no yazini no mfethu vele uvayo ngeke mfethu uzongifaka inkingeni yabo bese ethi okay la no mfethu yazini ngoba manje phela mfethu sesikanje ngisendlini mina ngeke ngikwazi kodwa okungcono mfethu yabo ungcono uzoncenga khona esitamkokweni yabo Hayibo. ngithi mina mfethu ini uthini hayi mfethu khona le back seat ekulungile ngithi mina mfethu ngijwayele kanjalo mina mfethu hayi phela yona impilo mfethu yena iseko phela ngithi mina mfethu mfethu no ku-end up-ke mfethu sesixabaneke nogeli kwakuthi ke ngidecide ukuthi no kuzomele ukuthi ngimphindisele endaweni yakhona esigabeni La umthathe khona. mfethu cabanga kulo mzuzu mfethu indlala ivele Lapho planile veni. singimnandi mina mfethu ngithi vele mina mfethu ngiyokhuphuka yabo kwavele mfethu kwaphetha kanjalo kwakuthi kufanele ngimthathe-ke ugeli mfana-ke lona-ke ke mfana-ke kufanele aphinde emuva-ke yabo ngalimala kanjalo-ke mfethu Kwagcine kuphelele phi wamphindisela and then naxabana. mfethu vele sihamba le ndleleni asizwani qabene nami sakuhamezana la endleleni la emotweni ngithe ngidrayiva nakabuhlungu yabo kodwa nje into yagcina ngemfethu ngokuxabana sangaziwana kwakanjalo ngafike ngamdropha khona lapho athi hayi no yazini mfethu ngicela uqhubeke mina ngisawulala Kobe uyamgcina futhi ngaleso sikhathi. sewonakele vele Manje yini yenza ukuthi ungancengi eback seat njengokucela kwakhe? mfethu Okay, ngiyakubona ukuthi akuyona impilo yakho le. Okay, sure grand job and ukwatile. But sesizalana manje. and nemali yami idliwe mfethu blind Yes, and yini edala ukuthi ungancengi esitamkokweni? no sister yabona manje izinto ezifana njengaleyo it's very very sensitive yabona and mina ngumuntu wesilisa oqondile mina ngazi ukuthi mina isimo mase siya kanjalo siya kumuntu ofanele ngesikhathi esifanele endaweni efanele so manje mina mase ngizokwenza esimweni esikanje ngeke sister ngeke kuze kulunge Ngeke kulungise le ndawo ngazi ukuthi mina ihlala ukungcola ufanele ukuthi umuntu awukhipha ngesikhathi esifanele mina fanele manje ngodusha lapha ekungcoleni manje mina ngodusha lapha ekungcoleni manje mina ngodusha lapha yana manje lapha esitamkokweni lapha hayi ngeke sister Okay, tukekela. So wamgcina lapho ngaleso sikhathi? no ngamgcina lapho noma ke ngivamisile ukuya khona lapha eGabazini elodge for ukuthi ngihlale namajida kubemnandi because kumnandi hlale izikhala lapha each and every weekend so ngimbone yabo athi noma wave isandla lethi ngibane ngibhekele phansi mfethu yabo so isikhathi indaba yakhe nje mfethu asayingeni Wafila kanjani njengalento le? Shiya nje ukuthi okay awunqaba wanqaba ukuthi uncinge esitamkokweni okay sure grand shop wambuyisele emuva but wena self kwafika nemqondweni wakhe nasenhlizweni yakho? Sister angifuni uqamba amanga ngahlukumezeka because nami ngase ngizitshelile phela ukuthi no injabulo ingakumina manje usuku lingivumile yabo so injabulo ingimina ngiright namhlanje and bese ngithola ukuthi hawu omunye ubafo futhi lona ngaba nenhliziyo ebuhlungu yabo monakala emoyeni kodwa lento yangishiye nesithombe sokuthi lento yokuhamba indawo zobumnandi phela thina sithi eroundini namajida sithi thina bonjalo uholile yabo Okay so lento uhambe uye endaweni obumnandi ufike lapha bese uthi uyaholwa uholile umnandi ingozi ngoba manje igcineni kulethela inkinga yabo ngathola ukuthi umuntu wesifazane lo ngaphandle nje kwalowo sister omunye noma uthi uthola wesifazane oqondile omunye uyamthola uthola ukuthi nenze yonke into niqede nibe right nibe happy egcineni avuka umuntu ekseni athini athi umrephile
and I'm sure baningi abantu abagcwele emajele abadonsayo badonsela Ngenxa leyo. amacala afana njengalawo ukuthi ukuseni umuntu kuvunyelwene kwajatshulwa kwamnandi egcineni wavuma Ungene enkingeni. police station wathi ureshiwe. So laba bantu laba noma ngabe kuthiwa wena awuzizwa kahle ngabo but ucabangani ngabo kufanele basizwe kanjani ukuthi badinga usizo? Into ebalekile la sister engicabanga ukuthi sonke kumele sizivule inhliziyo ngalento ukuthi abantu nabo bayaphila. Siphila nabo sishare oxygen carbon dioxide konke abantu bayaphila bayafana nathi it's only that uNkulunkulu wabehlisela isimo salempilo esifana njengalesi okumele ukuthi sina samukele njengoba senjalo ngiyazi kona kujwayelekile kuyasabeka kuyaqhayeka but we have to accept ukuthi nabo babantu abaphila ngalempilo le ndlela abaphila ngakhona. Bangakanani abantwana bakho? Sebekhulile omunye use high school abanye baku lower primary omunye nje usefunda emagabeni aphansi. Mangase ngibuza angisho ukuthi ngiyafisa ukwenzeke no angikho lapho but mangase kuthiwa ubusiswa ngumntwana onje ungasithini isimo sakhe? Wazwanzima umbuzo obuzayo. Ngiyaxolisa. Kodwa ke njengoba sengishilo sister ukuthi ayikho into edlula ukwamukela and uyitshela ukuthi no umntanami kusho ukuthi uNkulunkulu ungibusise ngaye njengoba enje so kumele ukuthi ngimamukele enje bese ngiyayiqonda indlela yempilo ayiphilayo. Ngiyamukele njengoba injalo ngizama ukuthi ngimsekele ngingamlahle ngoba izona zonke lezi zinto egcinene ezicole sokuno depression umuntu usene stress umuntu useyayibulala yonke lonke ngenxa ukuthi ekhaya bafuna ukwamukela isimo kusona. So into ebalekile ukuthi mamukele njengoba enjalo umthando umsekele ngoba ayikho enye indlela ongayenza kumele umamukele nje ngoba udalile ukuze ukwazi ukumshintsha futhi so kufanele umamukele enjalo ukwazi ukuthi ube nendlela ukuthi ukwazi uphile naye. So abafowethu abahamba lezi ndawo lezi zibumnandi mase uqonda nesimo owaqondana naso wena kubona nengakenzeki kubona ungathini kubona? Ngithi mina guys ngiyazi ubumnandi bukhona futhi apheli futhi ngeke buze kuphela. Kodwa into ebalekile jabula uzibheke. Wathi omunye umculi wekwaito uma ngingaphosisi ngangiseyintwana ngalesikhathi kunale ngoma yecula ethi mawumoja uzibheke. So ngithi mina noma ngabe ujabule kanjani kodwa ibheke igade into engicabanga ukuthi kugcineni ingakufaka enkingeni. Ngangingazi mina ngangiyibonela nje imamazi nje eli fresh elimnandi elihle imama yabo kanti angazi ukuthi ngithi imama kanomunye umfana. So ngithi abazama umuntu akazama ukuthi noma uyajabula kodwa ayigade ayibheke into egcineni ezomfaka enkingeni anga end up esengenejele. Mase kuthiwa kuyenzeka uyayibona le video leyo imama budi ungathi ngafisa ukuthini ngene? Ngeke umama ngeke washeleleka umama washeleleka ngoba ngicabanga ukuthi wayazi yena isimo sakhe ukuthi uphila nale mpilo ayiphila ngayo. So manje ngimxolele noma wangigejisa yena ngoba wangishwebisa mfethu wangishwebisa mfethu kodwa ke ngithi mfethu ngoba ezinye izinto kumele ukuthi uzamukele ukuze ukwazi ukuqhubeka nempilo. No ngimxolele. Baba Gumede siyabonga kakhulu ukuthi sivashele uhlelo lethu. Hayi ngiyabonga mama. Mbukele lapha ekhaya sicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe ulike ushare ngithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.